ngihamba noSizandi Mfeka. So ungikhulumile-ke nami wathi ufuna ukuthi siyikhiphe. Uthe ufuna nje ukuthi ngiyowenziwa imassage. Nokwenza phela ngiyayiqala kusama ngifuqa mama. Ngihlezi ngizwe kuthiwa khona ispa ngicina ngalesi sokudla kuphela. Hayi lesi sokutobotoboza. Sishawa isikhathi nje namanje ngabe besizoyishilekthela u2.5 hours wonke nje. Hawu. Hey, lapho kusamele ngiyolonda mina. Manje niyakuthanda ukulala anivuki. Kodwa besivukile yazi. Hawu ngathi nginifolele mina waziye ngo-1:30 kungakovula ngisho eminyango. Yabona nje le imnandi kakhulu. Yo. Iy'tress zami ziningi ziyayidinga impela le. Ngizolala kahle namhlanje. Yo uzolala kamnandi yazini uzolala kamnandi nje uthi ja. Lapho la ngihlala ngakhona mina asikho ispa. Kazi abanye abantu bayaphila emhlabeni. Amantombazane ayaphila. Kumnandi ukuphila. Uphume ngaphandle. Hayi lokho usemakhaya inqondo ithe siyabotobotozalana nabo bayakhuluma osisi. Uyazi nje ukuthi uma angidingi ngisho indoda ukuze ngibe happy. Kumnandi kabuhlungwana. Ngicela ngathuka ngize ngathashisa kakhulu kodwa sekumnandi. Into engizoyiposta Jehova. Hayi. Yabona mase bebona lezi ithombe lezi. Bazobe sebesho ukuthi hawu siyabonga nkosami waphuma ngempela yeke siyacela. Indaba behleze bethi mlahla usiyacela. Indlela ayiphethe ngayo nayadelela ngayo. So yabo nje izolo kade ngilive. Ngibabuza ukuthi okay ngiyanizwa ke lethi sengimlahlileke. Aningitsheleni igama lalomuntu othi uzongihlonipha uzongazi ukuthi ngoba. Akho ngisho yedwa nginika igama. Ngazi ukuthi indoda kuphela ethi mayikuthinta uzuchokheka. Kanti nomuntu wesifazane uyakwenza urelax umzimba nobuso. Gaza umdinga umuntu wesilisa ukuze ujabule. Into engifunde namhlanje ukuthi uThandozi beke phambili wena. NoSizandi na